KwabaseRoma isahluko sesi-5. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa, sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu, okungaye sinokungena ngokukholwa kulo musa esimi kuwo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu, kepha kusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga nangezinhlupheko, ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela, ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka, ukuqiniseka kuveza ithemba, ithemba alijabhisi, ngokuba uthando lukaNkulunkulu lulethiwe ezinhlizweni zethu ngoMoya oNgcwele esimuphiweyo. Ngokuba sesibuthakathaka, uKristu wafela abangamesaba uNkulunkulu ngesikhathi esifaneleyo, ngokuba cishe kungenzeki ukuba umuntu afele olungileyo, kodwa mhlawumbe kungase kube khona ongaba nesibindi sokufela omuhle. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye olakeni. Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseyizitha, ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo sesitholile ukubuyisana. Kepha kusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga futhi ngoNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu esamukelisiwe ngaye ukubuyisana. Ngakho-ke njengalokhu isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho, kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Nokho ukufa kwabusa kusukela ku-Adamu kwaze kwaba kuMose, naphezu kwaba ngonanga ngendlela yeseqo sika-Adamu oyisifanekiso sakhe obeyakuza. Kepha isipho somusa asinjengesiphambeko, ngokuba uma ngesiphambeko samuntu munye abaningi bafa, ikakhulu kwavama kwabaningi umusa nesipho sikaNkulunkulu ngomusa wabantu munye, uJesu Kristu. Isipho asinjengokona kwalowo emunye, ngokuba uma ukwahlulela kwaba ngoyedwa kube ngukulahlwa, isipho somusa sona-ke saba njengeziphambeko eziningi kube ngukulungisiswa. Ngokuba uma ngesiphambeko samuntu munye ukufa kwabusa ngalowo emunye, ikakhulu ebamukela ukuvama ngomusa nokuvama kwesipho sokulunga kuyakubuse kuphileni ngalowo emunye, uJesu Kristu. Ngalokho-ke njengokuba nangesiphambeko esinye kwabakhona ukulahlwa kwabantu bonke, kanjalo ngasenzo sinye sokulunga kwabakhona ukulungisiswa kukho ukuphila kubantu bonke. Njengalokho ngokungalaleli kwamuntu munye abaningi benziwa izoni, kanjalo ngokulalela kwamuntu munye abaningi bayakwenziwa abalungileyo. Kepha umthetho wangena ukuba isiphambeko sande, kodwa lapho kwavama khona isono, umusa wavama kakhulukazi.
ukuze njengalokhu isono sabusa ngokufa, nomusa ubuse kanjalo ngokulunga, kube ngukuphila okuphakade ngoJesu Kristu iNkosi yethu.